Ithimba le-15 years celebration of Blue Nation Festival eCanberra City lithi liyabonga amathikithi athengiswe wonke, akusasele lutho ongalitholanga sekolwa ngelinye ilanga. Upper retract, lower retract, floor seating konke kuphelile. Therefore awasekho amathikithi azotholakala, sakuphelele bakwethu, sibonge. I-line-up imi kanje isiyonke: Khuzani, Nqubiyazo and Mjolisi, Big Zulu, uNtencane, Dr Buselaphi, uGatsheni, uLimit, uMzukulu, Falabo, Navigator, Masinga, Dumakahle, Lou V, Thandazani, Sikweletu, Mkhulukelwa, Inkosi Amagcokama, uJambo and Lungelo, Amageza Amahle, uMayogati, uNjoko kanye noMsezane. O-MC abazobe bephethe uhlelo: MC Tshata, Penny Ntuli, Zimdola Biyela, Samkelo Shezi, Brighton Shando, Kiss Before, Msakazi Ongadumile, Mini Yakhuba, MC Maphathi Fika, bese kubobani uNkosiyazo. Sekuphelele-ke, akusekho okushodayo. Sesiwenze aba maningi kakhulu ama-update ngale event. Ngiyacabanga ukuthi lokho okuncane sikuedayo nje kokuphesha. So kusasa-ke kuzobe kunani, kune-blue carpet experience. Kuzobe kungena kuhanjwe ku-carpet o-blue, not o-red kulokhu. Kuzobe kuhanjwe o-blue. Yiwo-ke lo Khuzana uvezile, kuzobe kumukele ney'cukuthwane nama-guest aphezulu kakhulu. So siyajabula ukuthi umcimbi usuze wafika, usuyenzeka. Ama-preparations asephelele, sekusele nje kancane ukuthi abantu befike bese umcimbi uyaqala. So sibonga kakhulu ukuthi nathi besilokhu silithola ithuba lokhu simemezela, lokhu sibika. Uma kunomuntu edwayo, siphinde sibuye sizonitshela ukuthi hayi khona ose-ediwe. Nama-sponsor siyawabona, o-Standard Bank, oSoleza, K-Star 7 kanye ne-Idlamleze Development Foundation. Yibo abantu ababambisene ukuthi lo mcimbi ube yimpumelelo. Siyabonga kakhulu kulabo bantu labo. Lo mcimbi ukuthi ngikuzwanga kahle ukuthi uzoba i-once off or kanjani. Maybe uzoba khona ngokuzayo. Ngisazoke ngi-check ukuthi khona nakakukhuluma. Khona kwa-comment ukuthi engathi mhlawumbe kuzoshintshana iy'ndawo, kodwa angazi. Leyo information leyo ngisazoyi-confirm. So sibonga kakhulu kubona bonke abagcina betholakele, ababe yingxenye. Sibonga nabanikeze ithuba esingajwayele ukubabona emicimbini emikhulu. Bajwayele ukuhamba imicimbi nje emincanyana, kodwa le umcimbi ukuthi beziprove, bezikhombisa ukuthi nabayadeserve kwi-stage esikhulu. Bayadeserve ukuba noTshata, ukuba noZimdolo, ukuba noSis Penny Ntuli. So iyona chance-ke le ukuthi abanye abaqalayo ukuba kule stage lesi ukuthi beyithathe izandla zombili le chance. Umuntu angayithatheli phansi, angayibukeli phansi. Kuzobe kune-crowd, kuzobe kusinda ukubona abantu abaningi behleli lapha bekubhekile. Kuzobe kuno-Big Zulu, kuzobe kunabantu abaningi. So umuntu azethembe ngento ayiyona, azethembe ukuthi uzodeliver i-performance enhle kakhulu. So siyabonga kakhulu. Ama-Blue Nation kumele ayiqhenye kakhulu ngoKhuzani Mfokampungose, kumele ayiqhenye ngeqhawe labo. Kumele bejabule ukuthi uKhuzani omunye wabaculi, omunye wabantu ochithile emqondweni, umuntu ocabangayo ukuthi yini afuna ukuba yiyo empilweni, umuntu oyaziyo inhlupheko, ukuthi inhlupheko imfundisa ukuthi omelele, abhajethe izinto elifini, ayihlalele izinto ukuthi akafuni ukuthi ashayeke lapho akashayeka khona before. Ngomunye umcimbi lo owesithathu ohlukile kuno ayenza before. Waqala igcwalisimosi Mabhida, kwaba ne-spring picnic all white. Sekuyiyo-ke i-15 years celebration ye-Blue Nation. 3 different events ey'catshangwe kuyo ubani, uKhuzani Mfokampungose. So leyo nto leyo isho lukhulu egameni likaKhuzani, isho lukhulu kakhulu. Kunemisebenzi eminingi futhi uKhuzani ayenzayo. Uney'ndawo ayiranayo njengekhampani le yomculo, khampani cleaning, une-truck,
unezinto ey'ningi azenzayo. So lokhu kumele kubagqugquzele abanye abantu ukuthi umuntu abamlandelayo bayambona ukuthi ubuilda kanjani life yakhe, bayambona ukuthi akayibekile phansi, wenza ngakho okusemandleni ukuthi asebenze kanzima, aziprove kubantu ukuthi imali ayithola ukuthi umculo wakhe umhwele ngakhona, abantu abastreamayo umusic wakhe online, imali uyisebenzisa kanjani, uyisebenzisa ngendlela okuyiyona. Okuyiyona nto esifuna ukuyibona kubaculi bakithi, ngoba siyazi ukuthi kwaMaskandi kudume kabi ukuthi abaculi abaningi bahamba bengasenalutho, bahamba kade sebenganangisho ini ama-insurance, umuntu nendawo kade sehlala kuyo isinehlazo. Abanye bahamba emhlabeni esebalele nankosikazi, seziningi iy'nkinga. Omunye uhamba bengasamqashi ngisho ukumqasha ngakubo, even umasipala ngakubo, uthi bosamniki nethuba lokuthi acule. So nje okhuzana abakwenzayo bafethu nani ngaza ukuthi kumele nikubonge, nikushayele ihlombe, kuyinto enhle, kuyisifundo nakwabanye abantu. Ngeke ngakuphakamisa ukuthi omthandeni esikhesi bayawenza imicimbi, othi obabuthuzani la bayayenza, omzukulu bayenza, ogatsheni, Nduni noSaliwe bayakwenza, nabanye bafethu abavele, omasipala abasondele entweni enhle eziwa amaciko ey'ndaweni zangakubo ababuya khona. Abasondela abantu bexhase labafana nalezi y'ngane lezi, bexhase iy'nsizwa nalabo baba laba abakwaziyo ukuthi benze imicimbi. Bahubhe bayayenza imicimbi ngabo, othwasa lekhansela bayayenza imicimbi, abanye bayayenza ukuthi ayidumi mhlawumbe sigcina singayibonanga, kodwa abasondele omasipala bexhase lapho abangaxhasa khona ukuthi kuqasheke intsha endaweni, intsha ingabi uluvanzi ukuthi ayazi izokwenzani. Nayo intsha ibone ukuthi abaculi abakhulu abasendaweni khona into abayenzayo, bayabuyisela emphakathini, khona abakufakayo ukuthi siletha lokhu thina njengabaculi, siletha umcimbi endaweni ozovula amathuba amaningi, omama abadayisayo, abadayisa imfaniswano, okuningi nje okusuke kuzokwenza ngaso sikhathi leso. I-tourism attraction iba yinhle kakhulu, kusuka abantu ey'ndaweni ey'kude bezowathenda lowo mcimbi leyo, okuyinto enhle le esiyifunayo ukuyibona. Siyayijabulela le mcimbi-ke ebasemadolobheni ngoba kusuke ku-safe, ama-logistic kuba kalula ukuqasha indaba ze-sound, iy'pika, isiteji, yonke nto leyo kuba simple. Sometimes emakhaya kuba i-challenge nokuyenza-ke imicimbi lokho, kodwa lokho akuyona-ke i-reason ukuthi why imicimbi ukuthi ayiye emakhaya. Siyababonga laba abayenzayo emakhaya, sibonga kakhulu abakwenzayo, bengabakhohlwa abantu ababuya kubo. Siyabonga kakhulu Khuzani, siyabonga kakhulu kwithimba lakho, sibonge kwi-Dlamlenze Development Foundation, sibonge kwi-K-Star 7 Solwenzi Standard Bank, nabo bonke abazoba ingxenye-ke yalo mcimbi lo ukuthi ugcine ube yimpumelelo. Bafowethu enzoya-ke ukuthi umcimbi nihambe kahle, niy'phathe kahle, niphephe, niyakhona uNkulunkulu anigcine umcimbi ube yimpumelelo. Sifisa ukubona iy'thombe, amavidiyo, konke kube kuhle okuzokwenzeka laphana. Zingabe bikho igemegeme ezosifaka ehlazweni ukuthi hawu uKhuzani wehlelwa yini kodwa ngomcimbi wakhe bakithi. Siyabonga, nisakahle, bekuyilokho nje namhlanje.